Yebo, ingane zawethu, impela sibona laphana kamazwi ka-DJ Sigqemeza ngenkathi evalelisa phana ke emsakazweni ke Ukhozi FM phana ke ehluleni ke laphana ke alishayela khona ke nentokazi ke uMroza ke Buthelezi. Kanti ke ingane zawethu, impela kube omunye phana ke kubasakazi ke boKhozi FM ngenkathi ke bevalelisa yena ku-DJ Sigqemeza ke obeshayela ke uhlelo okokugcina ke osukwini ke namhlanje, njengoba ke sekuphele ke inkontela ke yakhe ke nawo ke umsakazi ke woKhozi FM. Bafethu ke, ake nizwele phana u-DJ Sigqemeza ke evalelisa, kanye ke nabo ke abasakazi ke bethola ke ithuba lokuthi ke bavalelise kuyona ke le legend ke u-DJ ke Sigqemeza. Ake nizwele. Mina ngisonde kusondele nabantu abakhulu abakhona. Otherwise, bona bonke abazalwane bamabandla amaningi ahlukahlukene, thank you so much for your prayers. UNkulunkulu abe nani. Ngibonge kubafethu be-security bala ekhaya, ngihlale ngingenela kubona. We friends now, odadewethu abaklinayo abekade sithandaza nabo, we thank you. UNkulunkulu abe nani. Hayi, sengihambile, semnyama. Sumana kuyibongela. Danko, mfowethu. Sipho. Sis. Uyi-legend. Hallelujah. Uyi-legend ephilayo. Siyabonga ukuthi sithola ithuba lokuhamba ne-legend, and okubuhlungu, asivamile ukuthola ithuba lokuvalelisa ama-legend ekhaya. Ya, wena uyaphila. So ukuthola leli thuba lokuvalelisa i-legend, ngiyabonga in my time. Thank you so much.